Sawubona njani? Ngiyakhulekela inyanga yeshumi maphanda phansi benu uthi maqede xhopheka babhemi nabafokazana. Bathi ibhube selibhodla phansi kwesisiba abanye bebhodla ngomkhonto bencila bekhafula bathi unangibela phunyuka bemphethe uthi lapho uzolifica yini na. Umkhonto waqhitshwa ngoba bomkhulu iminyaka elishumi nemvala kahla namaqede wavuka. Ngisegoli njengamanje Soweto eDiepkloof Zone 5. Bhala lapho ku-GPS yakho uthi nyanga yeshumi ubone ukuthi ngeke ikubeke indapha engikhona. Kungabe ufuna ukuhlola kula ekhaya kuyi-R1, kube nemali eku-R25 ukukhunga, kube neshumi lokunikelela inkinga. Imali nje engathi nomdinga noma ufuna ukuzohlola uphatha lo mali. Ake sikhulekele ke magumbi manje umhlaba, ake sikhulekele kuso sonke isizwe sikaZulu, sikhulekele kuso sonke isizwe sobaba omkhulu nabo khokho. Lalela la. Kunento ekuthiwa imfihlo into ongeke uyiveze noma engayikho. Njengamanje kunezinto ezikhona zokulekelela umuntu ongaphilile, ikakhulukazi ngizothinta labantu abaphathwa isifuba. Ngiphinde ngithinte lo muntu oba nehluli lento mhlawumbe esikhathi ama-ulcer la esifubeni kuba nalelo gazi libancane lihlala la ngaphakathi. Kunomuthi ophuzwayo noma engizobusisa noma owenziwayo impande yesizulu esetshenziswa yilabo bantu. Mhlawumbe kwesikhathi lo muntu ethi uhlushwa i-TB noma ke ngithi nje unekhwehlela ngaphakathi, kwenzeka yonke into uyakhwehlela ebusuku nelele, isifuba sakhe asikho right. Kuphinde futhi kube nomuntu othola ukuthi unedliso ufaka umuntu wesilisa noma ufakwe umuntu wesifazane wakudlisa asisalawuleki. Ngicela ningithinteni ke njengamanje, kuyaphuthuma umuntu onaleyo nkinga akasondele, onesichitho sangaphakathi, onesichitho esikhandwe ngaphakathi, uphuphula inyama ngaphakathi, ukudla KFC, uphuphu uyadla ebusuku, ukhuluma wedwa uyarema, thinta inyanga yeshumi uphuthume kumina. Kunamabhavu lawo ekuthiwa abizwa ngokuthiwa inhlambuluko yabaphansi. Nofuna ukugeza idalwa ake sithi ubangwa ngamadlozi, ubangwa ngomkhulu bakho, ubangwa idlozi lakhabo mama nelakhabo baba, woza futhi kwinyanga yeshumi ukulekelela. Siphinde futhi size la umuntu onesichitho ebusweni uyalunywa ebusweni uba namashashaza, inyanga kufuneka ibe nje isikhumba sayo ibe fresh, itshengisa ukuthi iyalapha ngempela isichitho inaso. Woza kimi kunenzipho ekhona eyokulapha leyo nto leyo nangabe ikuphethe unamashashaza ebusweni oluyalunywa mhlawumbe umzimba wakho uphefumula isikhumba mhlawumbe silungayo phambi kwabantu noma uyashesha ukuzwakala nephunga, bese kuba umuntu esifazane uthola ukuthi ngaphansi ukhipha into emina nephunga. Ngicela bonke labo bantu bengilekelele besondele kumina kwinyanga yeshumi amaphanda phansi. Lezo zinto zokuklina zikhona. Umuntu ke ohlushwa zilwane, othwetshuliwe noma osetshenziwe esidulwini noma inhlabathi yamathuna, woza kwinyanga yeshumi ukulekelele kuleso simo esibhekana naleso. Ngisempini njengamanje yemoya emibi. Phuthuma ke la eSoweto, ngiyacabanga ukuthi isikhathi esiningi mhlawumbe lenyanga ngizobe ngila eSoweto. Kuzoba nesikhathi lapho khona ngeke ngisatholakala eSoweto ukuthi ngizabenzela kwezinye indawo. Uphuthume manje, ngabe ufuna ukuzohlola, shayela le number ethi 0765678530. uNkulunkulu ekubusise, ungabisahlala ngisho kuwena ibhekene nawe lenkinga. uNkulunkulu abe nawe 0765678530. uNkulunkulu ekubusise.